Ngezwe lakho uyathala, ngezwe lakho uyakhulula, ngezwe lakho uNkulunkulu amandla uyasiphula okubi bese uyatshala okuhle. Lilungile izwi lakho, lilungele Baba ukusifundisa. Lilungile izwi lakho, lilungele Baba ukustraina. Izwi lakho lilungele ukusikhuza. Baba lunamandla, izwi lakho lilungele uNkulunkulu egcwele ukusipha amandla nokusikhuthaza. Baba izwi lakho ntambama njengoba lizoyehla uNkulunkulu egcwele malehle bese lenza umhlabathi uthambe. Malithambise umhlabathi ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Ibandla lithi amen. Haleluya. Azalwane uma ufunda incwadi kaJohn chapter 10. Ikhaphe lithi the enemy has come. Hallelujah. And then hallelujah. The Bible lithi number 1 isitha uma sifika empilweni yomuntu siqala ukustrong. Hallelujah. And then the Bible lithi uma sistrong, the Bible lithi so we are strong. So uqala azame ukudila nezinye izinto. Glory to Jesus. Ngaphambi kokuba afike kuyo. Ngoba uJobe uthi Bible uSathane uthi kuNkulunkulu. uNkulunkulu uthi kuSathane uthi uyibonile uJobe. Uthi ngibonile. Athi ngibonile ngisaba. Hayi no, uJobe kahle masiyempilweni akasabi. uJobe umane ukuhlonipha ngalento omenzela zona noma nezibusiso omnikeze zona yizo ezimenza ukuthi ahloniphe futhi akuthande futhi akusaba. Athi uNkulunkulu yonke into ojoba nayo inikele ezandleni
Now usathane mayeza bazalwane iBhayibheli lithi waqala watshontsha ihempe kaJobe. Hallelujah. Glory to Jesus. Waqala watshontsha ihempe kaJobe. Jobe wasahlelwa ukugula. iBhayibheli waqala wamtshontshela nama-relationship. Waseke udawuthwa nabangani bakhe. Kodwa into enkulu-ke usathane bekafuna ukuthi amqede uJobe amdilize futhi ambulale. And step number 1 to killing umzalwane ukuthi akatshontshele umzalwane. Now ezinye zezinto usathane azitshontshayo ey'mpilweni zethu. Number 1, usathane uzotshontsha the ministry of the word of God. Umuntu umzalwane uhlalela amabona, uhlalele amamagazini, uhlalele amadelisana, uhlalele umasowetheni, uhlalele indaba, uhlalele WhatsApp, TikTok, Facebook, yonke lento unayo. Kodwa ilizwi likaNkulunkulu ungasalifuni. Ubowazi uma ungabona iviki liphela ungalivulanga iBhayibheli. Hayi ulivula ngoba umfundisi uthi asivuleni bazalwane, kodwa ulivula ngoba wena unaleyo ndalo ukwazi ukuthi sewuyatshontshela. Sesingenile, isena selingenile ke manje. Glory to Jesus. Hallelujah. Uma ungabona ilanga liphuma liphinde lishone, uhambe uyongena embhedeni ulale, ungakabi nesikhathi sokuthi baba ngiyabonga, sokuthi uNkulunkulu wethu sibe umusa wakho. Ubowazi ukuthi mangabe ubona ukuthi akusathandazwa la ekhaya, akusathandazwa la empilweni yakho, ukuthi ukwazi ukuthi sewuyajojela. Glory to Jesus. Ungabona siyakhonza, yabona leyo ndlala yokuthi uze enkonzweni ayisekho, leyo ndlala ye-fellowship ayisekho, ukuthi ake ngiyohlanganela nabangcwele. Ubowazi ukuthi manje sewuyatshontshela. From January ubhekene nepapa, kuze kuyoshaya uJanuary omunye, lokho nguwe nepapa nesteki nepure volsvoli na yonke lento le McDonald's yesi yonke asikho isikhathi la ungathi baba semanje ngibeka amapapa esayidini ngifuna ubheka ngobawazi ukuthi sewuyatshontshela. Ngoba mase utshontshelwe-ke, mase utshontshelwe manje sewuyaqala, sewuyadilizwa ke manje, sewuyadestroywa. And manje mawandlula kule level yokudestroyiwa manje iBhayibheli lithi manje sewuyabulala. Uyusala uba ungunomasonto, wazi inqubo yesonto, wazi inkambiso yesonto, kodwa umnikazi awesonto awunabudlelwano naye. Ingakho noma besebenza awukwazi ukubona ukuthi manje sekusebenza yena. Yonke into enyane, yonke into eyikhahlela ngoba awunabudlelwane nalo mnikazi wale nkonzo. Wonke umuntu ofikayo othi Nkosi uJesu, Nkosi uJesu, sesiyamthanda, sesiyamlandela. Wonke umuntu ofikayo athi Nkosi uJesu, Nkosi sesiyamlandela. Kuyadingeka bazalwane, ke simbuze uNkulunkulu sithi baba, kodwa le nceke eme phambi kwethu uyayazi. Glory to Jesus. Le nceke njengoba ishumayela ngawe, njengoba imemeza ngale ndlela, baba ngabe uyamazi yini na? Kodwa mawungenabudlelwano, mangabe utshontshelwe, angeke ube nayo leyo access yokuthola izinto za-spiritual, zokuthola into zikamoya. Uyabona mangabe watshontshelwa nezwi alisekho, umfundisi angama phambili ashumayele into enkulu, kodwa siyodlula lapha ezilekhanda lakho ngoba utshontshelwe. Akunalutho la esekhonekta nalento ekhulunywayo. uJehova mayekhuluma uzwa
ngathi imessage nje ifana namanye ama-message ngoba ama-message abafani. Uthi iBhayibheli uthi lo mama yazi mfundisi lo mntwana njengoba umthandazela ngale ndlela lo mntwana unenkinga unamadimoni nana so manje simthandazela simdeliver egcine bedelivered athi mina mfundisi mina ngangisebenzela uSathane. Glory to Jesus. Ngangiyidevil worship and uthi ezinye zezinto lezi sayicelwe emkhathini ukuthi ngacelwa ukuthi mangiyofuna ikhanda lika mama wami. Ithi le ntombazana uthi mfundisi into yangenza ukuthi ngihluleke ukuthola ikhanda lika mama wami ingoba umama wami bekakhipha okweshumi. Glory to Jesus. Athi mfundisi ngazama amandla onke ngazama ngabonke ukuthi ngivale umama angasakhiphi okweshumi. Ngazama ngenza izikweletu ngenza ukuthi nokuthi ngaphusha ngenza izikweletu ngenza inkinga la emzini ukuthi umama kunokuthi akhiphe okweshumi abhadale lenki but mfundisi umama akazange inake inkinga waqhubeka wakhipha okweshumi. Ngahluleka ukuthi ngenze njani ngimthole. So mawungabona ungasakhipha okweshumi ubowazi ukuthi sewujontshele. Glory to Jesus. Amen. Glory to Jesus. Amen. Mase ujontshele ke manje sekulandela stage number 2. iBhayibheli lithi manje sewenze njani? So we are destroyed. After being destroyed, you are going into the grave. Abanye sinezipho, abanye we've got gifts that we must serve the church, but siseba imandla ngezipho zethu according to our terms and conditions. Namhlanje angizizwa kahle, namhlanje angikho kumambutsi, namhlanje ayangizwa kahle, angeke ngikwazi ukuhlabelela, angeke ngikwazi ukwenza ukuthi nokuthi ubawazi ukuthi sewuyatshontshelwa. iBhayibheli lithi lasifunda khona kwakhona umama. iBhayibheli lithi lo mama wasenayini. iBhayibheli lithi lo mama wasenayini. iBhayibheli lithi bekangumfelokazi. Bekayini bazalwane? Bekangumfelokazi. Ngamanye amagama lo mama washonelwa yindoda. Glory to Jesus. iBhayibheli lithi lana lo mama beyashonelwe indodana yakhe. And iBhayibheli lithi kwakuyindodana eyodwa bekanganaye ingane kodwa bekanele ngane. Ithi iBhayibheli sekashonile. iBhayibheli lithi uJesu uma bekadlula enayini. iBhayibheli lithi wabona labantu sebephuma sebaye emangcwabeni. iBhayibheli lithi uma ebona labantu baye emangcwabeni, iBhayibheli lithi uJesu waseyasondela. Uma Jesu esondela, iBhayibheli lithi kwakunabantu bazalwane bebathashiwe ukuthi bazokhanya. Number 2, iBhayibheli lithi la kwakunabantu laba bebathashiwe ukuthi bazothwala uhlaka noma i-casket. Nikhona bazalwane? No, labantu abathwala i-casket batrainiwe bazalwane ukuthi uma i-casket selithwele nemangcwabeni akukho la kumele nime khona, akekho umuntu emele amvimbe. Uma ningathwala le-casket into enemvimba ithuna. Kodwa lithi iBhayibheli bathi bephuma uJesu waphuma, lithi iBhayibheli wahlangabezana nabo. iBhayibheli lithi uJesu akakhuluma ngalutho kodwa babane bana. Amen. iBhayibheli lithi uJesu wathinta uhlaka. Uma ethinta uhlaka, iBhayibheli lithi indodana lebefile. iBhayibheli lithi yavuka. Glory to Jesus. Lalelani bazalwane bami, lo mama bekangaqali ukungcwaba kodwa umbuzeni nawo
uJesu. Nayo impendulo ke bazalwane kunezinto ezifana empilweni zethu. uJesu angeke avume. uJesu uyavuma, uyasidedela ukuthi sife vele ingoba sidlala indima yayo sayiqeda. Uyasidedela ukuthi sife. Mhlambe lo baba wayi-abuse lo mama, mhlambe lo baba wayehlukumeza lo mama. Kunezinto ezifanayo empilweni zethu. uJesu uyayidedela ukuthi sife vele. Kunabantu abaphumayo empilweni yethu. uJesu uyabadedela ukuthi mabaphume vele ingoba bafikile badlala indima yabo base bayayiqeda. Uma behamba ungabathuki, uma behamba ungabakwateli, uma behamba ungabanyani ingoba badlala indima yabo base bayayiqeda. Ithi iBhayibheli uJesu akavumanga ngendodana ingoba bekazi ukuthi le ndodana ikusasa lalo mama. Le ndodana kumele ikhule izosebenza, izonakekela lo mama lo. Kunezinto uSathane ayibulalayo empilweni zethu ngenxa yokuthi kumele sizosebenza, ngenxa yokuthi asikaqedi indima yazo empilweni zethu. uJesu angeke avume ukuthi sife. Ingakho umhlabeleli akade akavumanga unyawo lwami luselele, akavumanga unyawo lwami luselele. iBhayibheli lithi lale, iBhayibheli lithi wathinta uhlaka, uMethetho uthinta uhlaka. iBhayibheli lithi indodana yaphakama. Indodana iphakama kuphela, kodwa iBhayibheli lithi indodana iyaphakama bese iyakhuluma. Lalela namhlanje ntambama kunezipho uSathane wasishaya safa. Kunezipho uSathane usishayile njengamanje zibheke emangcwabeni. Kunama-intercessor phakathi ebandleni lasemkhuhlo. uSathane ushaye lento ibheke emangcwabeni. Kunabantu abamthandayo uJehova. uSathane ushaye lento njengoba sikhuluma namhlanje zibheke emangcwabeni. Kodwa uJesu namhlanje ntambama uzoba phambi kwaso, uzothi uhlaka. Siyaphakama, siyavuka, siyaphakama, siyavuka, siyaphakama, siyavuka. Lalela mntanasekhaya, njengoba siyophakama ngale ndlela, njengoba siyovuka ngale ndlela, angeke sivuke bese siyathula, kodwa siyothi mayiphakama siyenze umsindo, siyothi mayivuka siyenze umsindo, siyothi mayiphakama siyosebenza emikhuhlo, siyothi mayiphakama siyosebenza emikhuhlo. uJesu ubusa abantu abazothi babekhutha ngamabholo bathi bayathandaza, bathi ruphathakaya emkhathini kuyaqakaza. uJesu ubusa abantu abazothi babekhutha bathi khula sathakaya. Labathakathi bahlangene khona kungena inkemba ngoba siyaphakama siyavuka. Ayisathane sitshotshele isinazo, ayemathimba masitshotshele isinazo, amathebela sipasitshotshele isinazo. Sihambe sahamba safana neboshalo, kodwa namhlanje it is the moment of grace. uJesu Kristu sekakhona yebo ufile. Kuyavuka, kuyavuka, kuyavuka. Ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. The devil is a liar. The devil is a loser. The devil is a liar. Amkhabani bazalwane ukuthi lento yakhe neminyaka ingene ebhokisini, kodwa namhlanje ntambama uJesu
into zami zabuya namhla. By fire, by force, into zami zabuya. Lalela mntana sekhaya, uJesu uyifikile. Ufuna abantu bayasonda, ufuna abantu abafune. Kodwa uJesu uyifikile. Ukuthatha abantu bangathaki, ukuthatha abantu behunyanya, ukuthatha abantu bangahleta sibile. Abilete sibile, iyavuka. Walelani badlala senkhohlo, eseni likamoya. Ngibona ilori ephethe idumo, ngibona ilori ephethe abantwana sibile. uJesu ubephambi kwayo ukuthi namhlanje bayakhalana, namhlanje bayathula, namhlanje bayaphakama. Kuyaphakama abantwana abantwana, kuyaphakama obrada, kuyaphakama osista, kuyaphakama obaba, kuyaphakama omama. Siyaphakama, siyaphakama. uJesu engumfundisi kaLazaro. Bathi baba, lo amthandayo uyagula. Futhi uma sibheka kahle, ngathi sizoshona phela lo muntu. iBhayibheli lithi baba expecta ukuthi uJesu makafike, ngoba uye umfundisi kabani kaLazaro. Umuntu nomuntu uma egula ufuna umfundisi wakhe. Kodwa lo mfundisi kaLazaro athamuka kapheli. Lithi iBhayibheli uLazaro wase washona, salama lo mfundisi akenze njani bazalwane akapheli. Wena awungagula ungashona uphile ubuyele ekhaya, umfundisi umotha angezanga esibhedlela ungahamba nala enkonzweni. Ya vele wena le nkonzo ayinathanda, akunalwanzo kagrebe nebatha veke hinkwa, akunamuntu lakata angicheka anibona kuva nahanya. Ni babseka ntimba hinkwawo nitokubaba amna asizama amankorsane la.
Mfundisi akangcwabanga, akangcwabelanga, ngibe ngangcwabo, mfundisi angakona, aye kwenkweni, aye kushelebeni. Mina remember wena, awusimember mfundisi, remember kaJesu. Funda ukulandela uJesu through umfundisi. Ngoba inkinga yethu silandela umfundisi through uJesu. iBhayibheli lithi solo umfundisi akapheli. Lithi iBhayibheli uLazaro wasona. Uma esona uLazaro bacabanga ukuthi hayi manje njengoba ushonile manje usukhona ukuthi umfundisi kumele afike. Solo umfundisi akenze njani bazalwane? Akafeli. iBhayibheli kandlula ilanga lokuqala abantu bagcwele lokho begcwala bengcwaba abantu begcwele bebhekile nabo ukuthi lo mfundisi kaLazaro uLazaro amthanda ngalendlela aphila noLazaro ngalendlela kwenzenjani angafiki. iBhayibheli lithi kwandlula ilanga lokuqala kwandlula ilanga lesibili kwandlula ilanga lesithathu sayoko umfundisi akenzi. iBhayibheli lithi ngelanga lesine umfundisi uqhamuka. Uma eqhamuka umfundisi iBhayibheli lithi uMartha noMary baqala bayabalisa ukuthi baba kube wena wawukhona ngabe uLazaro akafanga, kube wena baba wesa ngesikhathi ngabe uLazaro akafanga. Lalela sihlobo sakhe, into zikaNkulunkulu azihambi ngesikhathi sabantu, into zikaJehova azihambi ngeprogram yabantu. Thina abantu singacabanga ukuthi ubani ubekhona ngakuthi nokuthi kwenzeka, kodwa lalela uma Jehova athetha akekho ongathi yebo, uma Jehova athe yebo akekho ongathi cha. Uma Jehova evulile akekho longavala, nanoma singathanda ukuthi singavala Jehova uma kuvalela uzophinda vule. Hayi baba lokho athi ngababona sebahlala la ngasempunyama yemba athi baba lokho wakowe nakuzela nakuzela lizwi lesho ata bahanya Lazaro. Hallelujah. Amen. Now iBhayibheli lithi uJesu uthi nimbeke kuphi? Nimbeke kuphi? Athi baba nomuntu sewuyanunga. Futhi namalanga sewamane. Athi la nimbeke khona nizokikhomba ukuthi nimbeke kuphi. iBhayibheli lithi bahamba bayosusa ilitshe leli bebalifakile kuLazaro. Lalela mntana sekhaya, kunabantu Sathane empilweni yabo yokukholwa uze watshontsha wadiliza wabulala phezu kokubulala waze wafaka netombstone wathi rest in peace. Wena usuze washumayela, wena usuze wazimisela, wena usuze uthandaza, wena usuze ufasta, kodwa namhlanje ntabama sizomemezela ezweni likamoya ukuthi Sathane ubabeke kuphi. iBhayibheli laba basusa itshe, uma besusa itshe uJesu ukhuluma izwi uthi Lazaro phuma. Glory to Jesus. uLazaro iBhayibheli lithi bekaboshwe inyawo, bekaboshwe nezandla. Glory to Jesus. Kodwa iBhayibheli lithi uma Jesu ethi Lazaro phuma, iBhayibheli lithi uLazaro waphuma ngaleso sikhathi elophuma ngalendlela ekuthiwe. Lalela mntana sekhaya, nanoma ingaboshwa iboshwe ngamaketane, nanoma ingaboshwa iboshwe ngamafindo, uJesu mayekhona izophuma ethuneni. uJesu mayekhona izophuma ethuneni, izophuma
emangcwabeni. iBhayibheli lithi uma ephuma shatakaya, iBhayibheli lithi wayeboshiwe ngengubo zokufa, wayeboshiwe ngentambo ezirepresenta ukufa. iBhayibheli lithi uJesu ukhuluma noMartha aphinde akhulume noMary athi yini engingamgqokisa le ngubo lezi, kodwa manje isikhathi sami, susani lezi zinto enamgqokisa zona. Susani ke iBhayibheli lithi ngibo abamgqokisa lezi zinto, and futhi ngibo abazomkhumula lezi zinto. Namhlanje ezwe likamoya nyamamazela lezi zinto uSathane agqokisa zona. Namhlanje ntambama uyazikhumula, namhlanje ntambama uyazikhumula lezi zinto ay'gqokisa abantwana bethu. Namhlanje ntambama uyazikhumula lezi zinto ay'gqokisa imindeni yethu. Namhlanje ntambama siyakhumula, namhlanje ntambama siyawa ngegama likaJesu, siyawa ngegama likaJesu. Siyawa namhlanje, asinandaba, asinandaba, asinandaba. Abanye bethu emakhaya ethu, omalume bethu bagqokiswe ngomoya wetshwala, kodwa namhlanje ntambama lezo zingubo ziyakhumulwa namhlanje. Abanye bethu emakhaya ethu sigqokiswe ingubo yokuthi siyothwasa, kodwa namhlanje ntambama lezo zingubo lezo ziyakhulunywa, lezo zingubo lezo ziyakhulunywa. Lesipho onaso, lesipho sobeka abantu izandla bese bayaphila. uSathane wasigqokisa ngezinto zokufa. Namhlanje ntambama siyasikhumula, namhlanje ntambama siyavela la uSathane asivale khona. Siyangena emkhathini, siyangena ngaphansi kwamanzi, siyakhumula, siyakhumula, siyakhumula. Wena bongasinga lejelo, wena bothandaza, kodwa namhlanje ubheke iy'ndaba zabantu. Wena boshumayela wena namhlanje, kodwa namhlanje wazi ukuthi ubani omithi, ubani ongekho mithi. Wena bongasinga lejelo, wena bonikela wena bongasinga lejelo, wena bokuthanda uJehova. Namhlanje ntambama siyakhulula, namhlanje ntambama siyakhulula. Lento efile iyabuya. Yabuya. Hallelujah. Ayabuya. Ayabuya. Yabuya. Ayabuya. Yabuya. Ayidingi permission yabantu njengoba izobuya. Ayidingi permission yamathimba njengoba izobuya. uJesu sengekho. Wayecabanga ukuthi uJesu late, kodwa lalela sihlobo sami, uJesu akalate. Ufika ngesikhathi. Sini ukukhala kwakho, bonile ukupheka kwakho, bonile konsantsima kwakho. Namhlanje ntambama lokho kushawa uSathane, lokho kuthonjwa uSathane, lokho kuphilisa uSathane, lokho kubulala uSathane. Siyabuya, siyabuya ngegama likaJesu. We give God the glory, we give God the honor. Hallelujah. Kunene hikwaso lesingafa, hikwaso lesi Sathane ngasiyima emithweni la Yesu Kristu safuka namuhla. Namhla ifamba yamakaya nabaLazaro bahina bafuka namuhla.
hosi leswi nga boviwa laha ku nga vekiwa na ma-tombstone hili namuntlha magwava ma pfuleka hikuva rito ra Xikwembu riri loko rito ra hosi ri vulavula hinkwaswo leswi nga fa swi ta ritwa rito ra yena swi ta pfuka swa pfuka namuntlha hi vito ra Yesu swa pfuka hi vito ra Yesu lava hiya yimbelela hiya khongela namuntlha nimajaha lata invite mani na mani swi nga endleka evulavuleni ka rito ra Xikwembu na wena a wu vona xiyimo xa wena a wu vona leswi nga fa evuton'wini bya u ri mfundhisi ku na leswi faka hikuva ntirho wa swona wu herile mara ku na haleluya ku na leswi Satana swi dlayaka hikuva swi vona ku swi ta cinca vutomi bya hina lava ku ya khongela namuntlha haleluya khongela na mani ako ehansi ka tsefu ra matimba ehansi ka anointing leyi nga kona namuntlha we hosi hinkwaswo leswi nga fa endzeni ka vutomi bya a swi pfuki namuntlha ni kombela hi tshunele altare a hi pfuleni la